Ngikubingelele mlaleli ekhaya, ngiyathemba uyaphila. Ngicela ukukwamukela ngesihle eMuzi Wandile TV. Lo khulumayo uMuzi Wandile Mbeje Isibongo. Bengicela mlaleli support yakho uma uhlangana naleli khasi, ucofe usubscribe button. Angeke kukhoste lutho, ngeke ulimale ndawo. Bengizicelela nje isupport yakho mlaleli ekhaya. Engiziphethe namhlanje ke zithi uma singashintshi ukwenza ngeke sibuyele emandleni, kusho i-ANC. Okhulumela i-ANC uMnumzane Zuko uthe uma abaholi bengashintshi ukwenza kuzophela nge-ANC esiyiphathe iNingizimu Afrika iminyaka ewu-30. UZuko uthe ukwehluleka kwe-ANC ukunqoba ngamalengiso okhethweni langoMeyi kuyizinkomba zokuthi abantu bayidinelwe inhlangano. Uthe uma abaholi bengazisukumeli ngokushesha izinkinga ezikhungethe abantu bakuleli, i-ANC ngeke iphinde iphathe ngokuzimela. Ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma nabezindaba abakanise lapho kubanjelwe khona umhlangano wesigungu esiphezulu eBoksburg. UZuko uthe i-ANC kufanele ibhukule, wathi uma ihluleka ukwenza lokho izozithola isenkingeni enkulu kufanele ebhekene nayo manje. Asisekho isikhathi sokusinisa amahleza kwi-ANC. Sonke siyakubona lokho. Abantu bakhombisa ukuthi bazosikhipha ngomnyango uma siqhubeka kanje. Umyalezo owawuthunyelwe abantu ngesikhathi kunokhetho ucacile. Abantu bathi yebo bayakuqonda ukuthi i-ANC inemigomo emihle. Into abantu abakhala ngayo ukuthi i-ANC iyadembesela, ayilandeli imigomo yayo emihle. Uma ukhuluma nabantu uyabona ukuthi bayayazi imigomo ye-ANC. Into nje abakhala ngayo ukuthi imigomo ayilandelwa. Manje-ke kubalulekile ukuthi silungise isimo ngokushesha. Uma sihluleka ukulungisa isimo sizolahlekelwa amandla. Uthe enye yezinkinga ezikhona kwi-ANC ukungathathelwa izinyathelo kwabantu abenza okuphambene nomthetho. Into ehlezi ishiwo abantu lapha ngaphandle ukuthi i-ANC ihlezi ikwazi ukubona ukuthi inkinga ikuphi, kodwa iyehluleka ukuthatha izinyathelo. Sonke siyavuma ukuthi manje uma kukhona abaphambana nomthetho noma abahlula ukwenza umsebenzi kuzofanele bathathelwe izinyathelo. Asikwazi ukuthula sibuke umsebenzi ungenziwa silahlekelwe amandla ngenxa yokungazisukumeli izinkinga. UZuko uveze ukungena kwe-ANC ngaphansi kohulumeni wokubambisana angeke kuyishintshe imithetho kahulumeni evele ikhona. Yonke imithetho kahulumeni ekhona njengamanje izoqhubeka nokusebenza. Imithetho ekufanele yesekwe amaqembu asebambisene nawo yileyo ezoshaywa manje njengoba sekuphethe uhulumeni wokubambisana. UZuko uthe banethemba lokuthi wonke amadlelandawonye e-ANC azogcina eweseka uhulumeni wokubambisana. I-SACP isikusho kaningi ukuthi ayihambisani nokufakwa kwe-DA kuhulumeni wokubambisana. UZuko uthe angeke bayivimbe i-SACP ekutheni igxeke lokho ekungahambisani nakho. Bengicela-ke mlaleli ekhaya ukuthi upresse usubscribe button ukuze ngizophinde ngibuye niyilandelayo. Usale kahle, ube nosuku oluhle ekhaya.